uNomaphiko ayaphephezele njengophephela uphephula konke uchaba indawo yendima Nyone ndize maqede kwaphebezeka konke okubi somaqhuzu oqhuzule konke ukuzama ukumqhuzula eqhakazeni kwakhe Ndlondlo wezinyoni efukamela umhlaba wonke ngenhlansi yothando inhlansi ehlokomalise enkundla zonke indaba zabantu zimbeka kabi zimqhelisa wangaqhiza qakala waqhakazisa umhlaba indlovu evele kwafefezela izingwe nezingonyama madoda yamkhothamela sikhondla khondlo ovukuze eThekwini kwaye kwazama nakwamhlaba uyalingana miyabu wezifundise ezinhle emhlabeni zalingana Izibongo zokhozi FM sizibhalelwe nguNomvelo Mlaba ukhozi FM luhamba phambili Sibonge kakhulu ukuthi nikwazile ukufika. Special thanks to Ukhozi FM for going with us this morning and partnering with us and being our partner in executing this engagement. We really are humbled by your presence, Namhlanje. Thank you very much to Ishal Cross Primary and Secondary for Sibongo kaMkhwanazi ngifunda eNonopha Senior Primary School ngifunda grade 8 la ngizosho inkondlo ekhuluma ngothando Inyembezi zami isafana nokukhala kwethu ngoba ayami impilo besishintshile singibhekanise nabantu ngathi mase ngiphumelela kwami impilo ngabona sengenzelwe izezo ngakhala sengifile ngathi impilo kanti isungibelithu nayina bathi ithando lisekho ngoba impokophela isekho kanti ngizofela ubala ngoba impilo angisayazi kanti inyembezi bese ngikhala bese kwezogazi kanti mina sengiphilelani ngoba sengiphilela inyembezi ngoba vele igazi labantu bese liphelela phambi kwami kanti mina ayami impilo isibhekephi noma isibheke egodini noma kephi angisazi ibhekephi yami impilo inyembezi zami bese sibhlungu bese ngikhala ngisho igazi ngoba ngingazi ukuthi abantu baphelelepi ngenxa yokuthi inkululeko siyayilwela kepha sisayithola impilo yami isefile ngoba ngisazi ukuthi kuzokwenzakalani kanti impilo isisiphatheleni lo mhlaba usishintshile usewazenza idakamisi impilo usungishintshile impilo usungizima kimi angisazi ngizophelelaphi ngiyabonga Sanibonani namhlanje uLwesihlanu ekseni sihambisa abakwaPrasa bahambisana noKhozi FM sizogqugquzela umphakathi kanye nezingane zesikole zase-Shell Cross Secondary School ukuthi ziqhubeke zisebenzise isitimela futhi ziqhubeke zilalele uKhozi FM. This morning uhambo lwethu luqale eDozenhoek ngesitimela u10:33 at round about 6:20 and we made our way to esikoleni. Safika esikoleni izingane zisijabulele zisilindele ukuze zizwe kabanzi ngeitimela zethu zakwaPrasa futhi zazi kabanzi futhi nangoKhozi FM.
sibonge kuKhozi ukuthi sibambisane nalo in executing usuku lethu namhlanje nanokuthi sisaqhubeka sibambisane nalo kuzo zonke izinto esizenzayo kaPrasa ukwazisa imiphakathi ngokubaleka kwezitimela but also nangokubaleka kokunakekela izitimela ngoba phela izitimela siyazazi ukuthi zizilekelela thina emphakathini so kukuthina ukuthi sigade izitimela singayilimazi izitimela whether siganga noma sifuna indlela zokudlala singadlaleli futhi nakojantshi ukuze sihleze siphephile. So thank you once more to Ukhozi FM and uPrasa for making this possible. Siyazi ukuthi nabakaPrasa kunezipho abazozethula esikoleni. So esikoleni umoya ngempela iphakeme. We are really in good spirits. Ukuthi samukele izipho esobe sifika nazo ukuthi bamukele izipho esobe sifika nazo namhlanje. So we're looking forward to lobudlelwane esinabo with Ukhozi but also ukuthi sikwazi ukuthi siqhubeke siye kwezinye futhi izikole ukuya phambili. Thank you very Kule weekend nje le sihlele into ethi uma ubhuti wena sisi ola esikoleni ethi uyakuthanda uqonda ukuthini ngalokho. Number 2 njoba ethi uyakuthanda nje yini ayihlosile. So besikhuluma ngalo sihloko njengaleso kule Sunday ngo8 ukuze ube umuntu omusha owaziyo ukuthi ubhuti uma ethi uyakuthanda kumele akulinde uzuqeda isikole uye university usebenze uyimele phinde futhi mayithi uyakuthanda kumele avele ekhaya alomole. God bless you. Shabajama indlalifa Social Cross manje esikoleni sigcine sifikileke silosuku ekseni sikhibelele bathi seDazenuk sikhibele khona ngakandengezi ke sase siza ngaso isitimela sihamba nabafundi uhambo lethu libe luhle kakhulu kuningi nathi futhi esikufundile phakathi isitimeleni na wonke umuntu bengavala umlomo nje ngezokuphepha nangendlela nje esingagcinene ngakhona so nje siyabonga kuwo wonke umuntu benesandla ukuthi sifike sojabulisa nabafundi lana nanokuthi nje sithole nomlando wesikole nanokuthi kuze size sibe nabafundi abangaka kwasuka kanjani kwenza kanjani ukuthi baze basuke kule number babekuyo thule number yamashwalensi abanawo manje bechaza ngalo uhambo lesitimela ukuthi laba isitimela saba nesandla so nje sabonga kakhulu kube usuku oluhle mkhaya ngazongasika lapho. Sanibona uBig Zulu igama inkabuzezwe. Sicela ukubonga nje kakhulu
kwiprasa ukusinvite ukuthi sizoba kanye nabantu nanengane zesikole esiqale esitimeleni kube intokozo kakhulu ukuba nabo sixoxe nabo sikhulume nabo nengane ke zesikole ukugqugquzela ikakhulukazi ngenhlonipho nokuzama ukuthi isebenze kanzima ziye phambili nathi nje kube intokozo ukuthi sifike la emagcekeni esikole sizobona sikhulume nazo cha akukho okuningi esingakusho ngicabanga ukuthi umkhaya usekhulumile sifisela injabulo ingane zesikole sifisela intokozo sifisela impumelelo ukuthi iphumelele ziye phambili zikhona ukuba yiyo yonke into efisa ukuba yiyo mase ekhulile sibonge kakhulu naku Khosi FM ukuba khona siyabonga kakhulu shwele fundani mawufundile eSouth Africa uzohlupheka ungakhona abantu nangubanje nangubani awuyena lowo muntu wena bekuzinto wayefunda so that uzoba nephepha uzoba sethubeni kunoma uthawenzani leyo ayiphumeleli kodwa unalo iphepha lokuthi mina nawe khona ukwenza nofakazi ukuthi ngiyakhona ukwenza ngiyacela Tukuluku tukumaziyo ngisasana